ukhululeke ngiyangitshela ukuthi ukhululeke izwe lami. Ngeke usuke ezweni lakho uzongitshela amasiko. Yebo. Awuthi akukhululeke. Khalela le match. Ngikashela. Ungaphinde. Nendaba la passport yakho. Hamba baphinde ngabe. La nihlala khona siza sonikhipha phakathi. Hayi mina nivakasha la. Sijwayela ngabe. Uzulana phakathi. June 06. 2026-06-03. Ya-expire ngomhlaka 3 June nami into yakho kufanele ngabe siyaqopha. Next time sizafica la sizoqopha. Mawami. Kaqoqo. Sorry, sicela usiqoqele ungaphinde ubone. Lalela. Hayi ukuthi sisholo ukuthi expired. Uyovula itafula manga sekhaya. Wema. I-passport singabahambi thina yizwa lento. I-passport ichaza ukuthi uvakashile awuyi kohlala wakhe kuleyo ndawo leyo. Sebenza right. Niyaphila? Asisakuboni nokukhona. Ngisikayishila ngempela. Shanga amagqomosi. Awuqoqa mama. Sifuna yena thina. Ngoba umacingwane lo akekho manje sifica wena. Yabona nje amaphoyisa azofika Ngiyela kumacingwane. Umama sesimtshelile ukuthi akaqoqe maqoqa kungena umuntu wase-South Africa la vula. Masifika ngala, masisuka ngala sifika ungakaqedi ukuqoqa. Qoqa nje. Kungenzeki lokho ukuthi sifike ungakaqedi ukuqoqa. Mana, ubusihlahla. Huh? From Malawi. Yes? From where? From Zimbabwe. Oh. Oh. Who's this here? V from Amban. East London. Koi Pilani. Those two and go. Isho phela la usuka khona. Qoqa baba. Qoqa. Asihlali la. Sekulethi babambe ekhaya. Cela usiqoqele manje. Hayi nje baba, manje siphela. Qoqa manje. Kodwa yimina lapha Nkosi yami. Kodwa hamba udayisa ekhaya ke manje. Siyezwa wena ngeke sesithathe lutho lakho sicela uqoqe uhambe uyodayisela ngakini. Yabo baba lesizo sekona. Waphinde zokubuya. Usho kithi uthi ukhuluma iqiniso. Wamabo. Qoqa la. Hayi lo yana. Hayi qoqela. Uyagoduka. Hawu uzotshelwa yithi. Utshelwa yithi. Qoqa la. Ngiqoqa mama. Imani miyeke naqoqa kuphepha. Hayi funeka uzoshayo. Manje qoqa bafuna la kudala wenkosi ebaba. Asidali qoqa la. Kukhona nama-drugs. Phubalekile. Waphela kushawa kuhle.
Ungafakele nje. Oh, phela kulayishwa lutho. Lezi zinto lezi zenze njani? Abayibeka kahle. Oba Hayi aziye emaphoyiseni. zingavimbi indlela. Uphi umnikazi wala? Ubalekile. Oh, wabaleka washiya imithwalo Ulade wasibona wabaleka. Owaphi yena? Akaphanga ithuba Ubalekile. Umnikazi wala. Iphi imoto yakamgomadlozi ngabe? Lanto odayisa lezinto zokujwayela kwala. Kuthiwe nilokudla. Wahamba la. Bengisafika ngingakatholi ukuthi kwenzakalani. Udlulile wala. Khona semdlulini? Hayi ngeke phela. Asiya phesheya. Qoqa mama sicela mase sibuya. Ngoba mase sibuya khona abantu abezayo abangayizwa lento esiyenzayo abazonibhidliza nje strong. Umuntu akathatha izinto zakhe ngesikhathi esakwazi. Khona abantu abezayo abazonishaya kwangempela. Sathanda izinto nihambe nazo. Wasifaka elbow. Wasifaka elbow. Five elbows. Lifika elbow. Lona Ubehleli la. Ubehleli la. Kunosisi enhleli naye la. Kunomuntu esimfunayo. Kunomuntu esimfunayo ofakile ibhayi elibovu. Move. Hayi. Fakile ibhayi elibomvu. Fakile ibhayi elibomvu ngezansi. Siyamfuna. Ngeke ngize ngisho vele kodwa siyamfuna. Kuma isiqoko khuma kumakarabha amathaconsele entshebeni yile siyaqandula namhlanje ke sibhekene nenkinga yento ke namhlanje hayi insizwe impela nentokazi beyiphumile eThekwini eNanda eMtshebheni zenza wona lo msebenzi ukuthi impela kuthiwa abahambe bezivakashela impela ke emasaluni impela nasematafuleni baningi bayawazi ke amatafula ke baye eMtshebheni ke amatafula impela nje hayi maningi impela ke amatafula omama ke nobaba ke abadayisayo ke lapho ke so bebezama ke beqhubha wona manje bakhala abantu bathi ngathi umhlaba wethu kude kakhulu mama Hayi. Mina bengazi ke ukuthi ngale Mtshebheni ngathi bakhona ematafuleni. manje uthini ke uvo lwakho ke ngoba phela siyamuza ubaba lana ubaba ngathi uthi waseMangozi Anakho ukuthi abasuka eManguza ngoba bengasuka eManguza. but manje ukuprova kanjani lokho Vezi ID. ayibo wena uphatha ID mohamba Hayibo phela la kuyalungiswa ulungisa umhlaba la. cha mina ngiphatha ID ngoba manje ngaxabana kabi nomuntu nje ongifuna ID mina Ya uyiphathi ngiyakuzwa. ngoba manje ngiyazazi ngala so angidingi ukuthi ngakho umuntu ongazongiverify ukuthi ungakuphi hayibo ngaxa ufuna singabambana ngezandla futhi uzongitshela ukuthi angiproduce ID for what Phela angithiwa akungithi uyabona nje emaklinikhi sekuthiwa siphatha ama-ID ngoba kwenzela ukuthi sikwazi ukuhlukaniseka ama-South Africans nama-foreigners. yes you-understand leke clinic uye ngoba uyofuna usizo clinic ID ngihamba emgaqweni ngiyele edrobheni fana phatha ID for what Phela you need to support the movement ukuze kuzokwazi ukubonakala owala nongesiyeni wala. no Bekeceleni ukuthi sefuna uqala phansi manje uphathe ID ngazuthi ubuyela back to lezi ayikhathi lezi zabelungu besifuna uDompa. usho nje bangikhuluma nawe nje ongizwa ukuthi ungizulu Phela ngithi la kuyalungiswa vele phela before back approach yes ku wrong in a way but njengamanje sithe ukuze kulunge umhlaba wethu ubuntu asibeke eceleni. yes Siyahlofa manje. yeah kodwa ke nayi indaba Siyafohla manje ukuthi ukuhlala kanjani komunye kusounda akusenandaba njengamanje kuyalungiswa. ngizwa kahle impela but ke sinabantu abaningi kabi sinengane ezinye sezindala wazi kunabantu othola over 40 years akana ID kodwa la umthetho ngabazali bakhe nani ujinga lo bantu Phela ukuthi abahambe nabo bayi asisho uzabahambi but we need to understand understand the initiative. We need to work with them ukuze sibenzele impilo ibelula lapha nemgaqweni ukuthi bakwazi uku-identify nokuhlukanisa
okay ke it's a different scenario ukuthi awunayo ID yazwakala basi njengamanje ukuze nabo kube lula umsebenzi wabo What if yena lo ke sibalekele nabawaphatha ama ID? phela ngithi fanele kube khona osebenzayo bekhona umlekeleli Yeah. bona they are out there on the streets Wazi ngikhumbula thina we are not so thina we need to help them ukuthi Yeah. siphathe ama ID Ayi. or anything ezoku-identify ukuthi you are a South African. No, angiphikisani yabo ngifuna uqamanga le ngiyavumelana nayo ukuthi abantu abahambe 100% sonke sasasizana nayo ngenxa yezathu ezithize kodwa ama ID ayikhohle kodwa nje sidomi esikolweni leyo ngiyithubela ngithi ngiyacaba mfowethu kungashunqa intuli impela ke leyo yabona leyo ke ngeke bethi thina sakhula abazali bethu bephatha amapasi abazali bethu bashaya phansi ngonyawo bethi ngeke zisiphathe ipasi bawashisa amapasi bathini no ndaba kaDompasi indaba uphatha amapasi ukuproducela abantu izweni lakho bese sithi thina sisodwa sophathisela amapasi sisodwa Because of this initiative phela akona ukuthi siphatha amapasi ngoba silunyenzwa belungu siwaphatha ngoba angithi ngishilo ngathi khona osebenzayo khona umlekeleli if ungezoliphatha ipasi then go out there work with them ke ufuna abanye abantu amapasi if wena ufuna kube umuntu ozobuzwa ipasi if you are not there on the streets usebenze nabo ujuluke nabo lapha emgaqweni the least you could do is ukuthi uphathe ipasi lakho ukuze wena uzokwazi uidentify ukuthi umuntu wase South Africa ngiyakuzwa ukukhuluma angikhona ukuthi bangakusukela abavesane basukele nombani kusuke kukhona isizathu sokuthi bekusola ukuthi you are not a South African. So if ukuthi ke mhlamba ukwazi ukukhuluma isiZulu khuluma ulimi lakho akekho umuntu ongawazi amalimi la South Africa khuluma phela ulimi la South Africa na baba uthi wasimangusa kanti khulunywa namangusa khuluma kanti amangusa khuluma isithonga kodwa ke mina uyabona mama maseqinisweni amathonga engwaziyo akhuluma isiZulu akwazi ngisho noma khuluma isiZulu uyabezwa ukuthi hayi bamathonga yabo kodwa ekababa ke angingasiqiniseko sayo mina akubakhona abantu bari abahlezi basuka emangusa hayi abaningi vele sihawu lapho ihawu vele abaningi babo ihawu so umuntu onjalo makuthiwa akakhiphi ID akufanele abe defensive angivela uyazibona naye ukuthi usemngcileni kahle kahle nayo nehawu vele into ukuthi imangusa phela abaningi indlela yabo ugoduthi lemangusa manje bayabona hayi babona nje umangusa kanje akasiyena umuntu kanti manje abantu basimanguzi bakhuluma isiZulu akasiyena nje umuntu akagoduthi abantu basimanguzi bakhuluma isiZulu yebo abakhona amathonga akwakhona amanguzi bokwawo kodwa asazi isiZulu kahle nje ubona phela ukuthi uyayizwa accent ukuthi ayifani kodwa abanye bayathefula abanye babo kodwa still uyabezwa ayi kodwa kodwa asikwazi umjaja ke umuntu bafetha akusona isikhathi sozwelo lethi manje na bafana ngeke kulate ngempela manje ulate uzwelo emuva ke manje yabona manje futhi ngiyayithanda lento ngoba abantu abaku front line kulento yabahambe alisekho ngempela uzobona bakhathele uzwela lokho uzwela usemaceleni abantu ababukayo manje and ku right impela uyabona ngokwami mina uma ukuya ngami ningizwa kahle ningangizwa kahle abantu benkosi uma ukuya ngami ngabe ngithi mina hayi bakhona labantu esakhula bekhona labafika ama-70s labo bantu akusebona ama-foreigner lawo thina masihamba thina siye emazweni okokuqala sisuke sihambe legal namaphepha onke cha banama-ID labo afunakalayo cha labo banama-ID labo bawathole kanjani qala ama-ID 5 years ukuthi South Africa waba ne-ID qala ukuthola i-ID ufike nge-crocodile wezethu izwa ngichazele angithi ngizwe ngithini ngithe esazalwa bekhona esakhula bekhona befika kanjani nge-crocodile abafike senze emayiki bebelandwa emazweni abo belandwa abelungu bazosebenza la so bahlala la baba nemizi la baba nezingane that is why sinamasenima afana nobanda la eSouth Africa noma sebeshintshe bengasatobanda sekusitobanda obanda nobani maningi amasenima la eMalawi la South Africa sinawo maningi ophiri maningi amasenima maningi awangaphandle sekuze kwangathi awala angithi usekela president wakho wafika nini la angithi abazali bakhe baseMalawi naye vice president nangu Ramaphosa amahime mamkhombe eZimbabwe manje angithi abantu bafika kudala manje ushuthi nabo abathuthe bahambe bazalwela cha ngizama ukuchaza ukuthi ngokwami khona lawo bantu labo abanezingane elingana nathi ezazalelwa la
Lawo bantu kusho uthatha ukuthi ingane ezalwe la esikhule edlala nazo udayihambe zive zinama ID nani. So kuyanastandeka kulaba ke abafike ngendlela vele befike bezofuna ukuphanda. Yabo. Ayanastandeka. Kodwa laba asebazi bakhohlwa abangasazi ukuthi uzoshona ngaphi manje yakubo. Lawo bantu laba. Awusho. Njengoba kunale initiative yabahambe. Awungixoxele wagcina nje ukubona iNigeria emgaqweni. Hey. Nabo abantu hayi labo mangathi kusasa kuthiwa akuyodila nama-Nigerian. Ngeke ngifike emsebenzini. Labo mangathi ama-Nigerian. Ngeke ngifike ngalapho straight. Hayi vale amafletini akhona. Ngoba phela abantu babonana behamba emgaqweni ukuthi nali Nigeria. Abasekho bancibilikile. Yebo kwayisa kwabo. Ashonephi amana lezi incegele eqondile ngemuva zishonephi emgaqweni. Azikho incegela. Labantu laba baflet. Azibonwa labantu bebepanga ngasemasaluni. And ukuze ubone bebeshushumbisa iyobisi bebepanga ngasemasaluni ama-parking angabi khona each and every saloon emgaqweni ibihlezi ineyimoto ezigcwele ngakhona kunolayini wemoto eyipakile bemile ngaphandle emgaqweni behlele ehlalweni abanye behlele emotweni kuphithizela baphi bashonephi ngicela ukubuza bashonephi yebanyamana labantu yeke indelelo abantu abakhona esibabonayo bamalawenzi lawa agcwele lapha inkosi yami namaZimbabweans agcwele ey'teshini ayahamba ama-Nigerian yabo hayi zethu abantu abangithetheleli kulabo labo animeni bafethu ayikhulumeni awuthi ngeyona induku yami ngesuku hayi uyabona abakhuluma ama-Nigerian zakhuluma yini into labo ngempela hayi angithetheleli kulabo ashonephi hayi uyabona ke manje masikhuluma nge-Nigerian impela kuyezwakala hayi uyabona siyakhuluma-ke manje Nigerian ngokusasa impela kuthiwa shone khona kusasa lokhu sayo Nigeria siswedina nama-Nigerian hayi impela ngizokhona ukuthi Zulu hayi bo ibona abantu hayi labo bantu bangithetheleli bona abantu asibafunayo labo ayikhali ama-Nigerian bafethu hayi cha lapho impela ngiyama ngithi hayi ibona abantu kahle kahle labo ngiyayimuzwa nje uJessica ukuthi Zimbabweans ngiyabona ukuthi usuke ufuna usiNigerians kahle kahle kodwa futhi kwasuke kwastika kuZimbabweans ibona abantu ngempela labo sibafuna behambile la eSouth Africa lapho ibona abantu kodwa manje abantu abahambayo ilaba abangenayo ihambi abanayo ihambi eSouth Africa bazophanda ipopulation yabo nje eningi but they don't have real harm awuyibona bona ngempela abantu abasidestroy ama-Nigerians abaqala lento futhi awuyibona bona ngempela abantu sifuna bahambe ubaqala lento yokuthi abahambe ngabo ngoba phela into ithi drugs ithi prostitutes yabona into elimazi intsha benza impumelelo ngokudelela babeka inkosi ngale bashonephi bancikile yebo bafethu akini sikhiphele labantu nini baziyo akhiphani labantu ngoba niyabazi bakuphi kibe kulawo mabhilidi lawo and I'm sure bakuma hijacked buildings angikhiphe ngawo khiphana abantu beni bojolofina khiphana abantu beni la bangenancegela ngala emuva la banamakhanda aqondile emuva la uthi abashawa kanje bezana hayi sebadinga ke lapho and enye into lalelake lalela into ezokwenzeka ke njengamanje setufikile kade ngisedrobheni mina ngibuka itolo zivaliwe itolo amasaluni bazokhuna Nigeria vele ngoma akusekhona umuntu ukuphuza yazi izokwenzakalani into ezokwenzeka Nigeria manje lezi itolo ezivaliwe sizovulwa mase ivulwa uzosinga ungibuza ungiphala ulimi zonke lezi itolo beyi-own ama-Nigerians namasaluni azosime sevulwa azovulwe se-ownwa wojolofina uzobona isimanga women in South Africa will become the most business person kuzobe kurula abantu besifazane but behind them kuzobe kwama-Nigerians bazobuya nje sebenza njalo ke manje bazobuya nje sekuyibona ama-owners alawo masaluni alawo ma-shops sek-owner ama-South African abantu besifazane abazobabulala bazoyidla phela imali udadewethu abadlali phela imali bazoyidla kanjani ngoba kuyimanje khona abasele nje abanalutho kodwa kade bevele sebeyi-own itolo but kunede kuthiwa bahamba laba basala bengenalutho bebedla imali nje bona bebengaseyivi lutho abaseyivi bayadla abaseyivi iyona problem ke nje bayidlela imali abaseyivi nix
bazi ukuvela nempilo ey'fancy la ko-TikTok no-Instagram bazenze amabhani what ushila ngithi omunye bem-interview laphana watheni uyayihambela uyiyela kubo ingane uyishiya kanjalo izofisa ondliwe omunye enzi nesixosha noyibonela ney'ngane kwathiwa kanti akuzona iy'ngane zakho wathi ezami kwathiwa phakathi ngithi njani nanixosha usala abone nakwenze njani ngey'ngane zakhe iy'ngane semu njengamina lapha se-Richmond ikhona Zingane. zikhona ziwu-2 Manje usuyayishiya manje. ngiyasiya nje ayikho enye indlela ngizoyenza ngisiye semakubo kuna umalume wakhe abantu asekhaya labo nje bazomsiza yena Manje alukho uhlelo ongalenza lokuthi ngelinye ilanga umlando uma waye ahamba yokugana le ngoba phela umuntu esifazane vele uyagana. akufanele yena kuba basicabangela ngqondo ukuthi ebona ke nginazi ingane labantu futhi bazalisa ingane la ngeke athi khoje semnjengale ndlela bayenza ngayo manje thina sithi engcono sibuyele ekhaya bona izingane bazosithuma ekhaya labo lezi awuhambi ngani na ingane zakho thina ngeke sihambe nezingane asikhokhilanga imali yeah nilobulanga yeah siyathandana kuphela kuba uyathandana etholakele ingane 100% angithi yena uthole ingane mina ngitholela uthando kuba uthando luphelile 1 week mama awulobulangana sithi siyathandana hayi ngifike kwakhaya la ukuthi ngifike ukukhokhela intombazana siyathandana maceleni asifikanga ekhaya konke ukuzalwa ema funa fazi kuyizingane zakho yini lezi uthule ezeyila eSouth Africa ingane zakho noma usiza osisibala eSouth Africa mhlawumbe abashiwa amadoda noma bashiwe ingane zabe abayishiye namadoda ingane la ngizile ngalo eSouth Africa ziwu2 yes yeah bazotholakala futhi abanye bazosiza ngazo mina bese ngihambile ngiyese emakhaya akuzona zakho zami oyezakho ngiyasiza bese ngila yeah bese bankhohlwa la nami ngizothiya koma wayi yeah bazotholakala abanye futhi bazosiza lezi ngane usha amadodeni ke boJolofina eniwadefendayo eniwathandayo hayi bafana ngeke isinde yakho la sivala shibiri shisa shibiri ngitapha Nigeria Danko